Abalandeli bakho abathanda umculo wakho nakubathandi nje umculo kaMaskandi jikelele ungathini uyibongela ngalokho abakwenzile mfowethu? Mfowethu angazi ukuthi ngithini kubantu. Mhlambe ngicela ukuqala ngichazela. Olimini lwami ayisandile into ethi Red Nation. Kuyaziwa ukuthi mina nginabalandeli abagqoka umbala obomvu nomhlophe kuthiwa ama Red Nation. Abazodideka ukuthi why. Isizathu salokho ukuthi le nto yenza ukuthi ngiqhathaniseke. Ukuthi ngihlala ngithi na ngiyabonga ama Red Nation no akukhona ama Red Nation abantu abangisupporta ngokwedlulele beze begqoke ngisho umfanisano wami kodwa empeleni nasengisupporta yona wonke umuntu emhlabeni phansi komthunzi welanga ngiyakujabulela kakhulu ukuthi bonke abantu abangamabhinqa phansi komthunzi welanga bengisupporta benginike uthando ngisho koLimpopo bafowethu ko North West mina bafowethu abangisupportayo abangawugqoka abangazana ukuthi igiba ze Red Nation zitholakala so bafowethu ngithi nje wonke umuntu nabalandeli abayinqwaba kangaka bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela nazi lokho enikwenzela mina anenzeli mina kodwa nenzela uNkulunkulu okhuluma